Sinhle, ubiza i-boyfriend yami nge-Apollo. Uthi i-boyfriend yami yinde, i-street light, ilayita zonke le itrates. It's fine, at least uyangithanda. What about yours? Le boyfriend yakho le eza seasonal njengemvula kuwe. Uza nini kumuntu wakho? Hey! Uza nini kumuntu wakho? Yabo manje. Ngoba Manje. uthandana naye seasonal. Yabo manje. Hawu, uyangidelela shem. Ene ngizokusaphazela phansi. Ngizokwenza busy, ngizakumana renta la sisi. Ngajwayeli kabi mina. Ngizakwenza busy. Ye mama. Ngizakhipha umoya uphila. Ye mama. Hey, hey, hey. Ngashayisi. Ngaphabanisi. Hey, ngizokwenza yo. Ngenza busy. Hey! Yo, yo, yo. Nasi isikhova somntwana singijwayela kabi. Hey. Nasi isikhova somntwana singijwayela kabi. Awuyangijwayela wena. Yazi dala ngikuthulele. Ngiyabuya. Ngiyabuya nasi ngiyacela Buya. ngikutholele Ngizobe ngiyabuya. ngila. Yes sis. Ngizobe ngila. Uyangijwayela wena sikhova somdlwane. Hayi. Kude lesiganga ungijwayela kabi wena. Uyangijwayela wena. Inkinga yakho Ujwayele ukujwayela amadoda wabantu usile wena. Usile wena. Uyofela emarumini. Uyofela emarumini. Uyofela emarumini wena. Lento embi le. Moyifandi fair. Moyifandi fair. Usala nalo uhlala la ema. Uyimoyifandi fair wena. Jwayela kabi. Leses. Yo, ngihlanyela la. So, hawu. Ngiphaphela la ubusy ye ngijwayela nobantu. Ama fail pop. Hayi yo, hayi. Jesus. Yo. Big you up and they look down on you. Take one loss, no one's around for you. I won't stop. No. I won't stop. See my wife. Good Caramine. Good Caramine. Mina shame umuntu ozongifaka kule sound. Yes sis. Hlonzi, biscuits. Thengisa amakhekhe la awase Woolworths. Futhi ngicela nithenge namakhekhe. Niyeke ukukhamisa, nilinde ama messages from abantu bengabanganifuni futhi. Hawu, thenga ikhekhe before ufenta. Ufake u-good morning phezu kwa good night. Ebhisikile. Yo, Sconsi. Sanibonani, Sconsi. Sisamabhiskiti, samabhiskiti ngapha. Yebo sisi, yo. Yazona yangisapota shem nge. Wathola kanje la elokishini namhlanje kanti yini bayephi? Niyahlupha mara kodwa shem ngoba usithengisela amakhekhe anenhlama. Hayibo. Last nje ungithengisele into engavuthiwe sithandi. Hayibo mara Chomi ungakhulumi kanjalo. Hawu, lamakhekhe lawa amnandi. Amnandi amakhekhe lawa Sekumele imali yami. kahle. Sekumele ungabheki kahle phela. Manje indaba ya last silungisa kanjani? Hayi Chomi, yabona leyo. Wabe wangavuthwanga phela la. Ah, mara ungasho kanjalo. Ungasho kanjalo. Abantu bakho ngibabone bawadla lamakhekhe lawa. Ngibabonile bawadla. Hayi. Hayi bo manje unika uSnoopy amakhekhe wami. Yazi angilali mina ebusuku ngibheka lamakhekhe ngitshela ukuthi nginika uSnoopy. Oh, hawu ke. Awubonanga. Chomi thula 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 Bangavuthwanga shem. Asikisi ke Chomi. Mara lawa number 1. Number 1. Yabo ngifake ne-cream Chomi. Ngiyabona. Lethi imali ke Chomi ngihambe ezingibhizi. Yabona namhlanje and kuthulekile la elokishini angazi yini. Wathula kanje. Lethi imali. Lethi imali Chomi oh uzonginika ke awuna change. Yeah, una change. Ngizobuya Chomi. Yeah, okay. Ngizobuya. Ngiyabonga. Chomi, Chomi wathula la elokishini ngathi bonke ngathi Jesu uyizwe. Wow, wonders shall never end. Hey, mara bazowizwa ke mphando yo. Scotty! Yeah. Hayi inhle shem. Nami ngiyafisa ukuthi ngizoyithenga imoto. Biscuits! Ngiye la kabolulu. Hayi. Yo, hayi shem ngikhathele mina. Mama. Hello. Unjani mama? Ah, wabenjani? Hayi, mama ngifisa nakulungi shem. Akulungi. Mntanami kuzolunga. Yo mama, sithembe njalo kunini mama. Abantu nje bayalokhu bayakukodisa. Akekho uzobhadala i-cash even one day ngijabule. Ayi shem, yazi ngikhathele mina. Ngeke. Singibeke la phakathi leni. Oh, Thomi wami. Hey, mke. Thomi. Eya. Uright, Thomi? Yo Thomi, hayi shem, mina yazini. Ukuncengisa friend, ngiyazama. Unjani wena? Hey mara wena Thomi, yazi uphila i-soft life. Yabona wena, God loves you shem. Hayi Thomi, mina shem, yazi naye akulungi shem. Lokho ngithengisa amakhekhe, akuhambi kahle, ikweleti. Hayi mina shem, yazi ngiyayeka mina leni. Okay. Thomi, ima ima, baba kancane. Yebo, ima. Baba kancane. Ah, sis Noma. Baba. Sho vele. Right. Ah, sho mfethu. Eish mfethu, eish. Hey mara Joe, Eh, awusapota. ngiyabhayiseka mfethu, eish. Eh, khambani. Eish. Mama uyazi endlini ungifike. Yeah. Ufuna ungikweletise la. Yo, nanga omunye. Yazi kunini namhlanje nkulisa abantu? Ilokishi lonke. Amara. Bekweleka. Hayi mara Joe, hayi umkoka eyi-1 ke kwamanje, phakethe eyi-1. Angisele yezena abantu bathathile ngenkweleti Joe. Ah, buya late, ngizosengibheka manje. Mara ngifuna imali yami uyilethe Joe. Ah, mara uyilethe Joe. Hayi, Uyilethe. Ngawa. Okay, sho. Sharp, sharp. Sho. Eh Chomi, askis. Yazini elinye icustomer belikolodisa futhi. Yabona mangithi mina nginebhadi lelo kushini. Yo Chomi. Eh. Alright. Mara Chomi. Ugeze kuphi wena? Chomi, khona la ugeze khona. Ah, seyikhuluma. Okay. Hayi mina ngikhona Chomi, mina vele angiyindawo, mina ngihlezi ngila. Angiyindawo Chomi. Alright my friend. Sharp mke, I miss you. Qala ngakugcina yazi. Ubuye Chomi. Okay. Sharp my friend. Nge. Hey ngisabuye sharp. Uzongilethela something sit down. Big you up and they look down on you. Take one loss, no one's around for you. I won't stop. No. I won't stop. I won't stop. Palisa! Palisa! Uzongithola kahle namhlanje. Yes. Palisa! Palisa! Iphi imali yami? Ngifuna imali yami. Angisifuni itori zakho. Ngithi uyayifaka le mali namhlanje. Namhlanje angizwi ukuthi ngithini. Wuwe nje oyi-one ongisogolisayo, abanye abantwana bayayifaka imali, wena uyifaki. Ngithi ngidinga imali yami. Ama-room la wami lawa engazakhela ngemali yendoda yami. Oh, lo mntana ungidrobhela ifoni ngisakhuluma naye. Hey, mara lo Palisa lo akanasimilo. Woo! Awuthi ngimfonele futhi. Palisa, uthi kwenze njani? Wow, use-airport. Okay, oh mntanami bakithi. Ungiphathele into ezimnandi, yazi uthi uyakuphi? eDubai. Hey! Ngiyezwa abantu baphatha amaGucci lapho. Ungiphathele. Ungiphathele mntanami. Hayi imali, oh hayi, mawuthi uye eDubai, imali yami ngiyazi ukuthi izongena mntanami. Ngiyakuthanda yazi. Alright, awu mamdudu uyakuthanda. Uzoyifaka imali yami? Okay, Ntwana. Alright. Okay. Hayi ngizomela ukuthi ingene. Ya, usesenayo inamba yami le ye-account. Alright. Okay. Alright. Bye. Mamdudu uzokugadela yezwa. Angifuni abakhulu babala. Bavule nje erumini lakho. Ngizocasha izinja la elokishini. Zizogada iroom lakho. Alright. Love you Nana. Alright. Okay. Bye. Hey, hey. Hey, Dubai. Hey. Hayi mina anginandaba ukuthi uya Dubai or uya kuphi as long nje imali yami izongena. Mzithi kamzithi. Yo, hayi. Uyaphi? Phela kudala ngagcina na 2 days ngingakuboni. Kamzitha, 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 kamzitha. Bengikhaya, Chom. Bengikhaya ngisobona umama ekhaya. Zikhipha nje ne? Ah, nix kanjani? Eish, awungibhemise lapha. Ah, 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 angeke. Yo, awungeke. Nje Chomi mina ngahamba la nisala ninqanqathekile. Nisala nama dry wine. Hayi Chomi, hayi Chomi man, hayi man. Angiyithandi lento niyahereza ngiyi-one. Ngiyahereza ngiyi-one nihleba ngami mangihambile la. Kuphi? Ah, Bamba. yo. Awuthi bamba. Awuthi nokuthi danki. Danki ke. Hayi Chomi kungasange ngifike boyobhemani ayi-one. Mpela. ke. Nginezinda. Thini Chomi yami? Kwenzakaleni Chomi ngiyazi phela usibongile bamdukuzile futhi le ndoda yakhe. Yamkhumbula lo yamfana lo omnyama loyana lo bekakufuna man. Yamkhumbula? Loyana man lo bekakufuna. Ay, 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 don't. Don't. Ungalingi ungitshele ngaloyo mfana loyo. Lo manya wayithi waka left. Hey, Chomi ungazongispoilela ilanga. Hayi Chomi wena yabona yabo. That's why I ungispoilela ilanga. Wakumele ungitshele kushisa kanje uzongitshela ngomfana omnyama. Shisa wenza kube worse. Kodwa inyawo zakhe lezi ezamakhisikisi. Kwenzakalani Chomi? Phela. Ufile Hayi. Ungayiphunyelwe imali zakhe. Nomanga Chomi. Wena. Besinale nale. Unamanga. Ngithi besinaye ngale. Ngithi bekahamba nabodora. Ngithi Udora, udora, udora lo, udora. Angasabaspoili. Angasabaspoili. Yes. Chomi unamanga. Uzowaze wangibuza nangawe ke. Uthini Chomi? Uthi usangithanda? Uthi usangithanda Chomi? Hey, waze wangipha uzowaze wangipha ne-200 ke ukuthi ngikuphe. Ayize, ayize, ayize Chomi. Hayi, ayisho wena umfuna. Uzomfuna ngidlile ngiyiphuzi. Hayi Chomi mara nawe just because ngithe umuntu angimfuni doesn't mean ukuthi phela sekumele wena ungene laphaya. Hawu. Kanti Ayisho yeyaphi wena girls code? Hawu. Oh Chomi Asho wena wena wenza mina so. bawuqophile. Hayi Chomi it doesn't matter ngisho wena ngithe mina angimfuni. Kodwa azange ngithi wena mfune. Hayi, mina Mangithi mina umuntu angimfuni, Mina angithi ngidlela umngani wami imali yakhe. amfune. Eh, mina ngidlela imali yakhe mina. Ah, Chomi. Mina ngidlela imali yakhe ngoba ngazi ukuthi wena umblockile. Ha, bona. Chomi, I need to get him. Ula. I need to get him. Anginanemali ye-rent. Ula. Yo, Chomi, stress Ula. singenzani? Eh. Namanga, Chomi. Bona. Chomi, stress singenzani? Uyakhumbula, Chomi? Leya. Rivals. Mamela. Uyakhumbula leya WhatsApp stokvel lesengisiqalile. Phela labo mama bakhipha ngemali this month. And kumele manje ngithole abanye enye igroup yabantu so that ngizokhona ukuthola. Chomi uyazi ukuthi imali ye-rent ngiyikhipha ngiyibhadala ngale imali lezi engizithatha kulabo gogo be-stokvel. Hayi Chomi kumele ngithole. La. Level. Chomi kumele ngimthole. Level. At least yabona Chomi manje unemali ne. At least ngamthengela i-cream nyana athi ucream ubusonyana. Athi hayi Chomi hayi hayi Chomi hayi. Hayi Chomi mina Chomi ke na le di-type tsa ka nna. You Ke naye izoba yi-type yakhe. Ngoba nakhu phela sekanema izomgeza. Iyamgeza le Chomi mali. imali zanele ziphumile ba yini iphuma imali kiss kiss. Hayi cha. Hayi Chomi yaka. Ngiyamtshela. Imali Chomi. Hayi Chomi phela lo mfana loyana mina angifuni ukuthi mangihamba nomuntu emall bese kuyajika ngifuna ukuthi mangihamba nomuntu emall kubonakale ukuthi yabona upalipali. Upalisa nangu uyavela. La? Hayi uye. nje. Hayi Chomi uthini Chomi? Ngiyamtshela. Njalo ke wena Chomi. Oh yes, yazi Chomi the other day uMdudu bekakufuna. Hawu. Wangitshela ukuthi wena uthena you are flying out. Hey. Shoni, I was flying out. Uyazi angisho thina ama-lawyer banokusi-asayinela like ama-task ukuthi siyomela like abo-Trump, abantu abakhala kabi. Hayi Chomi. Mara meswena that day benginawe laphayana kaMamzi. Ah, Chomi. Hayi Chomi ngeke. Chomi unamanga ne. Hayi Chomi ngeke. Am I lying? Who's lying? Ubani onamanga, Chomi? Uwe, Chomi. Chomi, bengifly out. Ayi ayi Niyangibora mina, niyangibora shame, abantu balana mina niyangibora shame, niyathanda indaba zabantu, nisiphilisa kabuhlungu thina. Asikhona ukwenza. I was flying out. Wena ungangikholwa, Chomi. Okay. Hayi mina ngiyakukholwa Chomi. Oh mara Chomi. Hayi ngiyakukholwa hawu. Thini? Ah, Chomi yo. Sho ukuthi wena mawuthi ungibonile later that day, it means you were also flying out. Nawe bowuse airport. I mean if ngithi ngise Cape Town, bese wena uthi ungibonile, nawe bowuse Cape Town, Chomi. Anyway, Chomi, yazini mina shem ngizehlisa istandard nje ngokuthi ngizohlala nani la. Hayi shem, nina ninadanki nina abantu bala emarumini, aninadanki. Nizohlala nomuntu o high profile njengami. A graduate emarumini. Nihlale na ngizehlisa isithunzi ukuthi ngizoniyenza ukuthi nibe abantu abangcono la emarumini. Bheka nje kunjani. Anyway, yazi Chomi, wena ngiyabona ukuthi shem u against mina Chomi, wena awungithandi wena. Hawu Chomi. Awungithandi wena Chomi. Awungithandi. Awungithandi. Yeah, why ukholwa ungamduduma kathene? Why ungangikholwa mina mangithi bengiflya out? Mara ngiyakubhiliva ngisho. Mara uyahleka. Ah Uyahleka Chomi. Ukuthi benginawe ngalela langa leliyana. Sho ukuthi besise airport soyi-2 Chomi. yeah, hayi bese. If ungibonile bese airport soyi-2, utshela abantu ufuna uSibongile manje ahlekise ngami. Uyathanda wena ukungihlekisa ngale idwedwe zala emarumini. Hayi Chomi. Anyway, yazini it's fine. Ungasaphinde mina ke ungicela ugwayi. Ngathi join istokfela wathini? Wathini? Chomi ngisho mina ngasho ngathi ngibhizi and anginayo interest ngasho. Ngathi mina Okay, all right. Ngasho ngathi. Ngifuna khona lapho Chomi. Yabona Chomi, next time mawuzongicela ugwayi. Ugwayi wami uyobe ubhizi futhi ungena interest kuwe ukuthi ubheme. Siyazwana ngisho Chomi. Lesa. Siyazwana ngisho Chomi. Lesa. Ah. Hayi, akunganeki shem wena Chomi la kuwe akunganeki shem. Yabona umngane onjengawe Chomi. Ama-cacti angeke. Ayibo. No. Chomi ngicela No. ukukusiza manje ngendaba Ah, ah, yakho. Ah ah. Ku left leg kiss kiss. Ngicela ukukusiza ngayo and ngifone. Hayi sho manje ngize ngifone ngizoya kuye Oh. ngibaqala ungangijahi phela. Ungangijahi Chomi ngizoya kuye. Ungangikhohlwa ke. Ungangikhohlwa emseni ungangikhohlwa Chomi ngoba yimi nje naleya 200. Engidlule. Nawe shem angizodliwa abantu basemarumini wena. Ngiyakhaleza Chomi. Ngiyakhaleza mina ngenza yonke lento le hayi Chomi. Ah ah ah. No. Ah ah no Chomi. Angeke. Hey, mara wena Palesa kahle usile wena. Usile. Okokuqala ungikhoshela nginye RG ye 1 rand. Mamela la sisi sihlupheka sonke la emarumini. We sihlupheka sonke angazi ukuthi futhi Uhlupheka nami. Bona. Uhlupheka nami. Okay, uyiloya yakuphi ke? I wonder nje ukuthi kahle kahle uyiloya yakuphi? Ehlala emarumini. Eh. Hayi shem. Uyalevela. Ngiyiloya mina ezokusiza ukuthi uthole i-maintenance ku-baby daddy wakho. Uyangidina wena Zinhle, uyabona ukuthi uneyithele. Uyanginyanyisa wena Zinhle. Ngcono usuku le uhambe la, uyabona ukuthi u-pretentious wena. Awu. Ngishilo vele ukuthi wena usile wena lento embi le. Ngakutshela ngathi lobu mhlophe bakho lobu buwe isitekile la kuwe. Buwe isitekile kube nipha thina lobu mhlophe sinibonise ukuthi sizobenzelani. Hamba la, hayi hamba. Hamba. Go. Uya kuma spa for facials. Zinhle ngicela gentle. I-facial. Yes. Ivan. Ivan, ngicela uhambe. Ngicela uhambe, Zinhle. Ngizihambele. Hamba, Zinhle. Sobonana emathuneni. Uzobonana nami emathuneni, Zinhle. Emathuneni. Zinhle, mina nawe angeke size sishiye emathuneni. Yabona la uyongcwatshwa khona. Mina ngiyongcwatshwa emasabathini, girl. Ngiyongcwatshwa la kungcwatshwa khona like ama-celebrity, wena uyongcwatshwa le. Sala. Hamba, hamba, le nto embi le. Hamba. Umubi okusalayo. Siyasifanela sisemamimini sonke. Sesilamantombazana lawa kanjani lawa? Ningithatha kanjani? Emathuneni. Ningithatha kanjani ma uhambe uye kulo mngani wakho lo uyogobhoza ngami? Okusalayo, ngiyi-graduate mina. I'm a graduate. Nangibona ngihleli la emarumini. Mina ngiyi-graduate mina. Esemarumini? Hayi, suka. Hamba. Ngidina namantombazana wala. Nywere nywere, nywere nywere nywere. Bayahlupheka ngapha, abana nani nix. Abana nani nix lamantombazana lawa la emarumini. Into abayaziyo ukudla amadoda, ukwenza yonke lento le. Mina ngeke shem, angeke nje mina ngizokudalela uZinhle. Hayi suka, sho. Ha. Lingawa liqoshwe yinkukhu. Jer, yer, yes, ke palesa nna. Ke palesa I one. Ladies two. Ke ko content creation. Yes, girl. Nahana nje ha ke hlaha. Ba re hello Halle Berry. Ke re hi berries. Wow! Life iyagowisha. Iyagowisha i-life. Life imonate hle bathong. Yes, girl. Ah, Palesa, the flower, le bolomo man, le bolomo. Trendsetter, I got style for you. Ain't seen you at the top, it's been a while for you. Big you up and they look down on you. Take one loss, no. Yo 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 yo. Yabona Zinhle. Yabona Zinhle. Zinhle. Yo, ayi iza la. Angeke. Yo, angeke Zinhle. So wena Zinhle, wena you go around scamming people ngegama lami. You went to uManyawo wayocela i-R500 ngegama lami. Mawuqeda ungitshela ukuthi uManyawo ukunikeza i-R200. Where is the rest of the money? Zisa i-balance, sisi, zisa i-balance yami. Zisa i-balance. Sundiyenza crazy. Sundi-crazy shisa. Zisa i-balance yami, sisi. Zisa i-balance yami. Ngibangela umsindo. Sundiyenza crazy mina. Ngapha ngibangela umsindo. Uyangirasela. Uyangirasela. Imali yami, Zinhle. Uyangirasela. Ne height egcina ukudownloada ku 20%. And wesikhathi ugoloza kanje, akasina i-boyfriend yakho lo muntu okhuluma ngaye. Lo Manyawo loyo akusi-boyfriend yakho. Angazi ukuthi ugolozelani. Imacala, ungenaphi wena la? Uhlangana kuphi wena lapho ema-boyfriendini wami nabantu engasama-boyfriend wami? Yimi. Kube bengasiyimi, bengekwazi nokwazi ukuthi kwasalowo Manyawo loyo. Ba, anginandaba nkosi yami, anginandaba le ntombazana le kanti injani. Angijoli nabafana abadimile. Manje ugolozela. Angijoli nabafana abadimu. Ufunani la? Why ucela imali ngegama Uthanda lami? imali. Why ucela imali ngegama Uthanda lami? imali. La ngikutshele-ke ukuthi ngenzeni, baby girl. La ngikutshele-ke ukuthi ngenzeni. Ngiziholisile. Uyangilinga. Awuyangilinga. Uyenzile. Hayi, ngiziholisile. Awu, uyangilinga nje ntombazana. Usebenzile. Uyangilinga ntombazana. Ha. Naliqhude lizozifaka ku-air fryer yami. Wena sisi nobuso kungathi itombo lelingavuthwanga, ujwayela mina kabi. Yimi loyo. Yimi loyo. Nobuso kunje okungathi itombo lelingareyisanga, ujwayela mina kabi sisi. Yazini wena? Look at me. Take a good look at me. Ngibheke. Ngibheke sisi. Look at me. Ngibheke. Ngibheke kahle. Ungangijahi. Look at me. Ngibheke. Umama wakho wahluleka ukuyithenga lento le kusase yi-150. Ivava. Ivava le uyayibona? Sase bheka ke girl, bheka, bheka. Wena uhluleka nokuzithengela. Yes, sis. Yo, what a funny. Usile wena. Usile wena, qhude lesiganga. Qhude lesiganga. Bheka nje ufake yini lena ofakile enhloko, ngathi sidleke seyinkukhu. Wiki sisi, yedura kabi. Le ngathi sidleke seyinyoni. 1.5 le. Ay, suka umoshe 1.5 yakho. Umoshe 1.5 yakho. That's a 5 rand. Bheka iwivi yakhona. Ngathi umhlonyana, uyawazi umhlonyana. Uyawazi umhlonyana, ngathi umhlonyana. Jwayela kabi wena. Ungijwayela kabi wena. Uyangijwayela wena. Stop isicathulo. Yo, hawu. Yo, uzongidelela la. Uyaphapha wena. Uyanyenyisa. Yo. Sala! Sala! Ngizokubamba okusalayo. Uze uzocela amatamati kwami, ngizokubamba. Represent me, my lawyer. Represent me. Yo, sue me. I'll represent myself. Yo, ngeke ngirepresent amaloya ahlala emarumini. Cabanga. Yo. Yo, during the people. Ngimzamile la. Ngimzamile ngamnika ama contacts. Walo manyawo makhisikhiso bengamfuni. Asitshela ukutshela ngokuthi hey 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 manyawo ama left way too. Hayibo. Ha. Chomi, TikTok. Yo, Chomi, ngikhumbule. Yo, ah, Chomi. Ah, Chomi, asikisi about le ndaba leyana earlier on. I didn't really know. Kodwa mara niyazwana nokudisturb ipeace yomuntu shemne. Ngisukile ngalena, ngihlelele ngapha emuva. Uyeza uzongihlokoloza futhi. Angikuhlokolozi, Chomi, ngizoxolisa, ngiyaxolisa, Chomi, ngale nto eyenzakele. It wasn't an intention. And angisho uNkulunkulu uyasho ukuthi singalali singaxolisana, singaxolanga abantu. Asikisi, Chomi. Asikisi. Ngiyaxolisa kakhulu, Chomi. Cela ungixolele, ngiyacela, Chomi. Awu, Chomi. Ay, Chomi, ay, Macala, wait, Chomi, please. This is very expensive. Don't touch me. Stop touchy. Alright. This is very expensive, Chomi. Ufunani, Chomi? Angifuni next, Chomi. Angisho mina ngizoxolisa kuphela. Angithandi masilwa, yazi, Chomi. It's fine, Chomi. It's fine. It's okay. It's fine. Hayi, angithandi nje masilwa, mkhozi wami. Yo, It's okay, Chomi. It's fine. I mean, after all, I don't love that guy. Angimthandi vele, noma ungazithathela yena, I don't love him. Awu. I don't even want his I don't want anything from him. Angisho like cabanga why futhi size sicabanele umfana, cabanga umfana. A whole boy. Ah, Chomi, ngicela sibe right. It's fine, Chomi. It's fine. Hayi, ngiyabonga, Chomi. Eish, Chomi. Chomi, ngicela What's wrong, Chomi? Ngicela umlomi ushukela ne-anyanisi, ngizokubhalansa Friday mangifona. Askis. Ima, wait. Repeat it. Ucela ngikuboleke ini? Ushukela. Ehe. Ushukela ne-anyanisi. Ne-anyanisi. Ngasho ukuthi lelanga leli lizofika leli. Wena, Mrs. iPhone this, pictures this. Awunashukela, awuna anyanisi endlini. Wena une-iPhone. Ifoni yami ingenaphi kule ndaba? Ifoni yami ingenaphi, Chomi? Setjhaba sa Modimo se na le mathata serious. Se na le mathata serious setjhaba sa Modimo. Awuna shukela, awuna anyanisi endlini, mara uphathe iPhone. Chomi zwe. Chomi, kusuka wathi wena uphathe iPhone 18 Pro Max. Lalela, iva-ke mngani wami ne. Iva ngikuxoxele, ithi umngani wakho okuthandayo akutshele. Thatha le iPhone yakho mngani wami ne. Udownloade ushukela ne-anyanisi ku-iStore mngani wami. Angisho i-iPhone yenza yonke into. Wena wangitshela personal ukuthi i-iPhone yakho it does everything. Download ushukela ne-anyanisi ke mngani wami ku-iStore. Anginawo mina ushukela. Anginayo i-anyanisi. I-anyanisi engisele ngayo yile yabe ngibraya ngayo ngoDisemba. Lebe ngiwasha iprice then yiyo kuphela engisele ngayo. And ne no. Wait, listen. Imake. Hhayi ukuthi ngiyahlupheka, ungive kahle ne? Akusiyinhlupheko, it's not poverty. Ukuthi ngihlulekile ukuthi ngihambe ngiyewulisi ngiyoxosha xosha namhlanje that's why ngisele ngale and angiyoyisebenzisa ngiyoyilahla. Bengizokunikeza manje wena wathi i-iPhone yenza yonke into mngane. I'm sorry, I'm sorry my child. And I'm sorry. uyabona ukuthi i-anyanisi yekhwalithi dal ihleli laphayana efrijini isese-right chomi. Nina abantu bama-iPhone, nina abantu bama-iPhone niyahlupha. Downloadani yonke into eniyifunayo ku-iPhone. If ufuna imali ye-transport yokuya emsebenzini, i-downloade ku-iStore. If ufuna ushukela, downloada ku-iStore. Siyezwana ngisho mngani wami. So yinto ekulethe la kimi. Ha-a chomi. Hayi ungibangela ukushisa mani, hayi ungibangela ukushisa mani chomi. Hayi chomi. No, chomi. No. No. Ushukela. Yazi chomi bengizoya e-McDonald ngiyothola ushukela wabo nani. Chomi angina. Yenza kanjalo-ke. Tsalela uwalke from la elokishini uye e-McDonald uyofuna ushukela wabo. Mina nginayo ushukela shem Ngiba chomi. nozwelo. And futhi oh anyway I forgot. I don't even use mina ushukela lona u-use. I use condensed. So uzoboleka kanjani i-condensed? Last time Zinhle Soyika ngama-teaspoon last awubhaliwe. I-condensed angeke. Chomi last time uze kimi wazoboleka i-Stay Soft. I-Stay Soft siyabolekisana. Chomi why nithanda ukuphila impilo yama-levels? Ningekho kuma-levels. Hawu chomi. Why nithanda ukuphila impilo yama-levels ni? Ay, Chomi sorry. No, sorry. I-condensed idliwa amaloya so that sibe ne-energy enough masikhulumela ama-client wethu. So mina manje mangipha wena And i-condensed wena- ngisala ngani? Yo, and wena chomi uyiloya e-brilliant chomi, uyiloya e-brilliant. Yabona ya makuthiwa ya iloya bakhuluma ngawe chomi. Yabona mabakuyeke uyawushaya umsebenzi wakho wena chomi. Mina chomi. Uyawufithiza Mina. Hey, chomi uwayenza busy wonke lama-advocate nama-judge nama-attorney la e-South Africa, unumber one wena chomi. Awu chomi, hayi ngiyacela uyawushaya umsebenzi wakho Hello, wena. hello. Hi, baby girl. Hi, baby girl. Walk. Stand up and walk. Mash. Shukela. Mash. Stand up Anyanisi. and mash. Lela. Ngicela sukuma, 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 Lela. sukuma, sukuma. Ngicela ungihambele tu. Ngicela ungishiye ngephisi. Uyazi akayithandi le. Hamba. Hamba Zinhle, hamba Zinhle. Hamba chomi. Mash. uNkulunkulu akayithandi chomi Mash. lento oyenzayo. Uyangiphazamisa. And iBhayibheli lithi cela uzawuphiwa. Ngiyacela manje chomi njengoba sixolisene and yonke into i-right awu chomi kodwa. Ngithe mash. I said get up and mash. Walk. Walk it like you talk it, my baby. Walk it like you talk it. Aye, gaan. Walk it like you talk it. Phumela. Go. Hey, yo, hey, yes, sis. Hey, hamba. Yo, singaphela abangani bama fake. Abozinhle bas. Zinhle ninama iPhone. Sinama Android ngoba siyasave. Chomi mina ngiyakuthanda chomi, uyawazi kahle bengeke ngize la if angikuthandi. Ngicela ungiphumele mina. Chomi Hawu. ngibanozwelo. Every time mzithi kamzitho, mzithi kamzitho, ngiyaphendula nami. Hey mzithi kamzitho, mzithi kamzitho, kanti usile, unganosile. Kanjani chomi ngila ngiguqe nokuguqa. Chomi, Ngiyancenga. mawuthenge i-iPhone why mina ungangithengelanga? Chomi i-fake. Chomi, ngathi kuwe ngicela ungithathe isithombe ngasikhathi ngigcoke kahle ngifake leya nto yami leyana esmart. Wathini wena? Hawu chomi. Chomi, wathatha iy'thombe zami sihambile ngakuncenga for how many months ukuthi ungisendele iy'thombe. Ngiyakuthanda. Ngicela ungihambele. Bengingenadatha. Ngicela ungihambele. Chomi. Ngicela ungihambele. Ngihambele Chomi. Bonganadatha kanjani ngoba wena uhlezi u-hotspot next door. Ushukela. Ngicela uphume Chomi. Hambe. Hambe. Leyana elapha. Ayikho, akuna anyanisi, akuna shukela, akuna tamati, akuna rice. Ayikho. Ah, Chomi. Ayikho. Hawu. Chomi. Walk it like you talk it. Walk it. Hamba. Hawu chomi. Work it. Chomi uNkulunkulu uyakuthanda. It's okay. Hamba, Chomi iBhayibheli. hamba. Awu Nkosi yami. Eyi, Cher. Yes. Thathe njengoba siza so. Hi, Chomi. Ha! Look who's back. Look Chomi. Look who's back. Look who's Wow! Look, yabona ke Chomi, yabona into engenza ukuthi ngingasezi la elokishini. Ah, mara Chomi. Yile. Ngiyabhajwa manje, bheka ihili lami, igandaganda noyithathaphi ukuthi izongibhajulula. Hayi Chomi, man, don't do this to me. Look who's back, my friend. Chomi yami, chomi yami. Look who's back. Hey! Chomi. My friend. Chomi, usemuhle. Thank you, baby. Sila, honey. Sila. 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 Hey. We are here. Levels. Mama, buya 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 uzobalisa. Levels. Yo, ukhona uyabuyeka. Ngicela ukuhlala tu, please. Ngicela ukuhlala tu, please. Ngihlala la. Ah, nangumuntu. Ha? Ngihlale kukhokhomelani mina? Yo, Chomi. Ah, Chomi ungithatha kanjani? Hayi Chomi, angeke ngihlale kukhokhomelani. Okay, ke. Wena hlala la kukhokhomelani mina ngihlale Kanjani? Akadala ngithi ejimini mina Hawu, Chomi. Chomi mara yo. Inkinga yami leyo ukuthi Sifani lokho Chomi ngiyabuya mara Hayi Chomi. na Chomi. Hey, my friend, yo. Chomi. Oh Jesus, just me. Just me. Hey, Chomi. Hey. Chomi, awusaglowi. Chomi mara yazi wena. Yazi Chomi nabheka, there's a difference between eating ukudla oku yabo sesidla ama-veg, sidla ama-fruits Chomi. Nina nibhiza ngisho la elokishini namakota Chomi, nizoglowa kanjani nidla amakota? Ifutha phezu kwefutha. Chomi, yiyo lento Ifutha phezu esijwayele. kwefutha. Hey Chomi. Sijwayele khona amakota. Ha Chomi useseso. Chomi mara what do you mean so? Ha Chomi bheka ngathi uyiphakhi yaka-government ebangayi-maintain ibheka unjani? Hayi Chomi khipha lento ayi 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 ayi. Hayi Chomi. Chomi Ah, ah, sithethe ah, ngeke. no. Ngeke ngeke ngifike endlini. Yabona ngazi bani futhi ufunayo. Thola ukuthi umuntu ufuna amakhekhe wesikweletu. Chomi ngiyabuya. Chomi usathembisa amakhekhe. Ngiyafisa ngikulethele ama-rose, mengidla ama-rose thi ngikulethele Chomi yami. Ama-rolls. Ama-rose Chomi. Chomi awunayo i-chamomile. Chomi. You don't have chamomile tea. I drink only chamomile. No, I don't eat rolls. Sorry, I'm on diet. Thini chamomile? Chamomile tea. I drink only chamomile tea, please. I don't eat rolls. I'm on diet. Do you have Latin grain? Hey! Do you have Latin grain salad? Oh, mara Chomi. Hayi, Chomi, Ah, mara ama-rolls. No, please, I'm on Chomi. Ah, ah. Can you sit down? ke Chomi njengoba You don't have chamomile? Then it's Anginayo. fine, Chomi. It's fine. I'll grab some mangibuyela down. Oh, mara, Chomi usesesona. Hey Chomi. Anyways, Chomi just me. Nenze kahle wabuya yazi mara Chomi esimini izinto zami azihambe kahle. Chomi, look at you. Chomi. Bheka wena. Chomi mara dala. Isaza. Chomi. Ivava. Versace. Oh, Versace. Ivava, ivi. Versace. Chomi mamela. Chomi azange ngithi kuwe sihambe soyi-two. Wathi wena hayi awufuni ukushiya ilokishi, impilo yakho ilana elokishini. Ngathi mina Chomi let's go. Chomi yazi Chomi ungakhulumi kanjalo yazi Chomi ngizwisa ubuhlungu. Hayi shem Chomi ngizwisa ubuhlungu. Okay, sengiyafuna ke manje. Uyafuna manje? Ngiyafuna Chomi bheka wena njani? Bheka ihili. Hayi Chomi bheka. Bheka mina inyawo sengikhathele. Ungaphiki ngami Chomi, mina ungaphiki ngami mina phela uyazi ngisho nginomuntu oshape elifini. Shem Chomi yazi wena Nendoda Chomi mina engithandayo. Zangixoxele ngiyakhumbula loya guy ngahamba naye. Eh. Bheka. Look! Chomi, Chomi. Chomi ugeve wena. I got engaged. Chomi. Chomi, I got engaged. Chomi. Yes. Wow. Yes. Wow. Me, Palesa. Yazini. Ngiyakhumbula ngikutshela Chomi ngithi nna ke Palesa nna. Hayi, abomakhelwane bakho bayabulisa Chomi. Sanibonani. Mina bayakweleta. Bayakweleta bakata. Mina ngifuna ukugulisa abantu engingabazi Chomi. Okay, fine Chomi ne. Chomi. Kangixoxele ke mngani wami. Uyakhumbula Chomi ne uguy Ngiyakhumbula. Sahamba ke noguy. Hawu uguy wangisurprise Chomi. Sihlala ku country estate. Estate. Ebutse. Ebo, eh konje ama estate. Ngike ngasebenza khona emakhishi. Eh estate uthenge iboti. Butse. Leyo ngiyazi Chomi. Mara ngiyayazi ama-effect lawo abafaka khona le gate leli elivalayo i-boom gate. Chomi butse. Say it. Chomi. Butse. Butse. Yes, Chomi. Mara uzozazelaphi Chomi ngoba uhleli la? Mara Chomi Uzozazelaphi lezi zinto? Bheka iduku yelanyadu Chomi. Chomi yatsho ngiplake mina ngiplake Chomi ngifuna ukuba wena wedwa Chomi Chomi, ngiyacela. ngithi mina-ke engagement sihlala ku-country estate mina noguy. Then uguy wanginikisa esikolweni. Wow Chomi. I'm a graduate. Ungibona nje. Wow Chomi so I'm a graduate. Chomi. Ngiyi-lawyer. Uyi-lawyer? Yes, Chomi. Hayi mara Chomi mina musi for one year kanjani because uma ufunda lapha one year. One year. Hayi Chomi, what do you mean? Awazi. Eyi mara abantu baselokishini nisemuva Chomi. Kanjani? There's pre-law. Uyenza for 6 months i-degree ye-law. Ye-6 months pre-law. Degree ye-law ye-6 months. Ngithi mina i-pre-law, i-degree ye-6 months. Basifake Hayi, entweni Chomi, ngiyazi nathi. mina. Awu, basifake entweni. Okusalayo ngigraduate, ungabi nomona Chomi. Hayi Chomi Ungabi nomona ngigraduate-ile Chomi. Chomi yo, yazi Chomi. Mara Shem, awa. congratulations. Sho ukuthi izinto zishintshile. Ooh, Chomi. Congratulations Chomi. Chomi, qala, my helper is calling me. Oh my God. Oh no. Ngicashe ke, I Chomi. wonder sekwenzakalani endlini. Oh, uyayidropa. It's fine. It's okay. Oh, your helper. My helper, Chomi. So Chomi, awuyenzi lutho. You don't No, cook, nothing. you don't No, wash, you don't do anything. No, Chomi. Chomi, ngicashe ke ngibuye ke. Palesa kayi-one. Palesa kayingakhi? Kayi-one. Upalesa kayingakhi? Bathi ma bathi, "Hello, Halle Berry." Ngithi mina, "Hello, Berry." Ooh, Chomi. Palesa kayi-one. Palesa kayi-one. Umngani wami lo. What is two? Ungene. Content creation. Ah. Ah, Mara wena Chomi, yazi wena Chomi ngiyayithanda i-energy yakho. Ngicela ungifake Chomi, ngifuna nami ngibe njengawe so. Nami like yo Chomi, Hayi, ngifuna Chomi. ngibe nenhlanhla. Chomi, ah, you cannot. Bekunjani Hayi, ukuyiva? Chomi, angeke kube njengami. Ungasho kanje, wayefuna ukuba yimi manje. Chomi, because I'm package. No, Chomi, you be man. Umuntu wakho. Hey, Uma bambani inkunzi. Sasana nalo mfana lo Chomi. Chomi, Chomi, mara mina akasabambi inkunzi, akasabambi. Sekayenzani manje Chomi? Ah, uright uyasebenza, uthola omunye umsebenzi la emafamini ebalungweni. Mara ayi Chomi akuhambi. Usebenza ngey'nkukhu. Abola mthuthu. So Chomi uyakutshontshela iy'nkukhu nawe. Chomi, Ngiyazi phela la uzongihleka. Hayi, ngiyazi phela. Chomi mara. So le nkukhu ephekela endlini inkukhu yokutshontshwa. Hayi ungathi inkukhu itshontsha. Uyi bayamnika abalungu bakhe. Oh really Siyazama, Chomi, now? Siyazama. Siyazama. Ah, okay, my Mara Chomi Chomi. nawe ungakhohlwa ukuthi you started from the bottom. Nathi sizoqala kanje nathi we will make it. Wena uhleke nomuntu wami. Chomi, I started from the bottom, ne? But mina phela bengisengiyilavele ku-bottom. There's no way you can attract high life ungekho la. Manje what? Ama-levels. Uyazi man, yazi umngane wakho bengafaki i-all star. Bengafaki i-all star man. Bazokubona kanjani abantu besilisa ubhizi ney'ncathulo eziphansi? Kumele ube la. Asikwazi Ube ukuhamba phezulu so that bazokubonela la. La. You get it? I get it. You get it? I get it. Mamela-ke mngani wami. Angihlalanga Chomi. Angihlalanga Chomi. Ngiyahamba ngimikisa imoto yami kusevisi. Oh! Unemoto? Yes. Hawu Chomi usangitshela Yes, indaba ma'am. ezikangaka. Chomi. Unemoto? He bought me a beautiful car. Uthole umuntu okuthengela imoto. Nowadays in this Chomi. economy. So Chomi ucabanga ukuthi makangi-engagile angahlala kanjani angani? Phela ngumfazi wakhe. Yo. I'm that special woman in his life. I'm that. Wow. Yes, Chomi. Hayi Chomi angenzi niks. Uyangithanda umuntu wami. Ah khona la ugeze khona. Ngigeza ngani Chomi? Ah, Ngigeza khona. ngisenayite green mina. Ah khona la ugeze khona ngeke. Chomi mina anginaso isikhathi salamanzi wenu lawa pinki amanye ablue anjani njani. I don't have time for that. So you tell me ukuthi just like that. Ngigeza nge-sunlight egreen Chomi. That guy loves me so Just like that nje. From lokishini. From la lokishi. Chomi manje ngicabanga. To estate. Country estate baby. From Country estate Chomi. Uyangibona mara uyangibona madam madam. Uyangibona Chomi. Mara shem Chomi bona nenhlanhla yazi mara. Kakhulu. Deep down shem yazi Kakhulu Chomi. And Chomi Shem, you'll never be me mngani wami. When I just pray for your things, you will never be me, my friend Shem. Shem ngiyakujabulela yazi mara. Chomi, let me go. Imoto yami iku-service nengishiye ku-service. Then amateksi niwakhwelela kuphi? Hawu Chomi, awuyazi ukuthi amateksi mase silokhu sikhwela mos before umuntu ahlala la. Oh, asese the same spot. Yeah, same Oh, nothing spot. has changed. Yeah, nothing is still lapha. Thina ayikho into etshintshayo Nothing has changed. Oh my God. Ngikhohliwe phela manje ngize nge-Uber ne. Yeah. But I wanna go back nge-taxi. Ama-Uber wekho safe Chomi ne. Ngiyasaba What do you ukuthi mean bazo ama-Uber hayi Chomi uyangibona ukuthi nginjani ngiyasaba ukuthi bazongikidnap. Manje umuntu wakho uzojabula uma ufika neteksi Chomi. Chomi phela etekisini abantu baningi ne. So bazongiprotecta. Noma kungaba nomuntu ofuna ukungikidnappa. Phela abantu bayabona ukuthi nginemali Chomi. So why kumele ngibe exposed ku-private what do you call it? Public what? Transport, whatever you call it, yes. Etekisini bazongiprotect abantu, bazongihlonipha futhi. Bazobona ukuthi hayi girl, hayi Chomi. Yabo? Hayi Chomi, Chomi, ithi okay. ngihamba. Chomi man. Ishiye ne-clip. Hayi Chomi Shem, I'm sorry ne. I-clip. Mina Ah Chomi ngiyacela, sengiyacela. I-believe yami ayivumi ukuthi ngiphishane ngemali Chomi Hawu, ngizomloya. Chomi. Hayi no. Mina Ngiyaloya Chomi. Mina wena. Chomi kanjani? Chomi niyaloya nina, angeke ngize Hayi, ngikuphe imali. Ngiyokupha manje i-10 rand yami uhambe uyimikise enyangeni yakho. Ah, Phela Chomi, nina why you- ngiyanazi Ah, nina, that's why mina- ngisukile la elokishini. Ngiyanazi nina, that's why ngisukile la elokishini. Hey, out of all people, Chomi me. Chomi ngiyacela i-clip akunampuphu endlini. Hayi Chomi. Yo. Chomi akunampuphu endlini. Bayaswipe la emakuleni. Uzokuswipela Chomi. Chomi angazi baba mara kuswipe emakuleni. Abaswipe. Abanye banokuswipe mara ayi la wethu lo simjwayele akaswipe. Mina Chomi angidlaleli emalini Shem, lu mina angidlaleli. And indoda yami izokwata phela mina ngikhuluma nendoda yami yonke into. So kumele ngimcele kuqala le 10 rand oyifunayo kumele ngicele kuye kuqala. I approve. And nakhona Ngiyacela le 100 rand oyifunayo sekumele manje ngiye 3 accountant. I approve then bakufakele yona. Accountant? Yes, I've got an accountant. Chomi nge-100 rand. Chomi phela i-accounta yonke imali kanti i-accountant isho ukuthini? Niyabona Chomi, niyabona. Ngiyazibona. 100 rand fela. Hayi Chomi. Chomi e re ke tsamaye. Okay Chomi Let me go, Ngilethela amanzi phuza No, something ke Chomi. Chomi, ke batla Angeke chamomile. ungahlanga lutho. Ke batla chamomile. Ayi leyo kuyangazi. I want chamomile tea. Sorry. Yo. Okay, amakhiki khona amakhiki awasele lawa ngiwathengisayo. At least ngikulethele wona. Ah, Udle something, Chomi. Chomi. Ungadla No. lutho. No, Chomi. Chomi. I need to go. Hey. I need to bounce, my darling. Hey. I need to bounce, my darling. I need to bounce. Mara shame uNkulunkulu ucela ngibusise Nkosi yami. Ngicela nama ngibusise nje ngibe njengawe Chomi. Chomi mara we are friends Chomi. Connect me. Chomi. Give me connections. Chomi. Ufuna ukuba umadamu uyi-one. Ngiyahamba manje. Kanti mina nami life iyangifanela phela mina bheka nginamali. Saya endlini yami. I-gate lakhona elivulwa nge-remote. Ngisaya endlini yami engithi mangithi close the curtains kuvele ukuthi va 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 gada. Mangithi open the gate lithi grrrr. Yayiva-ke manje le ndaba. Singabe ibhegi yami mngani wami. Cela ungiphe ibhegi yami mngani. Nina nifuna ukuphuphuka Chomi. Ya. Nina ngicela ibhegi mngani wami. Ngicela ibhegi. Ngicela ibhegi. Thank you so much. Ibambe kahle Chomi angisho uyayibona ukuthi Kiss Chomi. Steve Maiden. Please, thank you so much. Ngiyabonga mngani wami. Chomi, Ngizokubona ngiyabonga. Chomi. Eish, yabona ngihlalise nase ngihlalise nase khona esingolile. Ngiyabonga. Hey hey hey, into zaselokishini ayikho. Kiss Chomi. Ayi. Angeke. Manje amateksi Chomi nehili uzokhona. Hawu, Chomi wena yazi wenza ngathi manje awungazi. Hayi Chomi wena. Awusangazi. I know you Chomi. I wanna vele ngehili. Awusangazi Chomi. Look at you. Hey! Madam. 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 Chomi, sisihamba, asihamba, asihamba, asihamba. Kuzongixoxela kahle ukuthi yini. Ngikubuze la maybe bayathola isikhathi ngiswayipele yabo Chomi ngiyacela. My friend. Ngiyacela my friend ngiyacela Nkosi yami akunakusendle wewe. Please my friend ngimbuze kahle. Uvulile. Chomi and I might yo ikhathi lami phela ikhathi i-gold card so I don't want to swipe anyway. Hawu mara Chomi kanjani? I don't want to swipe anyway. My friend, Hello, hello. How are you? I'm fine, I'm right. You swipe. Yeah, Yeah, uyaswipe Chomi bheka. yeah, Yeah. My friend, do you swipe? yeah. So ufunani? Chomi 12.5. This is the last 12.5. My friend, No. she's 12.5. Yeah, no problem. Lili. You give. Ngicela ungiswipele thina ngicela Nkosi yami. No problem. You give, no problem. No Yeah, problem. uyaswipe my friend. Yeah. Shem ngicela So my gold card won't jam your machine because I've got a gold card. I'm asking, yabona abantu bakho. Which card? Gold card. It won't jam your machine. I do, no problem. You do, no problem. Yeah. Shim want 12,5. Don't worry, I'm safe. Yes. Okay, yes. my Yes. friend. Okay, okay, friend. Don't steal. Niyahlupha. Don't Niyahlupha. Why ungazekala la econtainerni no my friend bese ukunikeza impuphu? Hamba, Ngoba Tom. ngiyenza kanjalo Tom. Mara mina. Hey, my friend. Yeah. It's stingy, though. I'm It's yeah, not stingy. I'm not it's stingy. Iyothi mayibonana, iyothi mayihlangana. Hayi. Zinhle. Ayawuva ukuthi ngiyakumemeza. Zinhle. Dala ngibuyile ne. Ngilinde wena. Cabanga mina. Upalisa ngilinde wena ukuthi ubuye. Zinhle. Awungitshele kahle ne. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nawe like a human being ne. Ngiyabona ukuthi all this time I was talking to you like an animal. And it seems like you don't understand animal language. Let me talk to you. Let me communicate with you. Nge-language yama-human beings. Ufunani ebantwini bami? Zinhle, ufunani ebantwini bami? Umphungu uyangitshela. Hayi ma, umphungu uyangitshela ukuthi wena bowume noVusi laphaya ekoneni. Yena lo ngisoloko zinakisa ngaye. Mina Hayi bo. ma, ngiyahamba uyoma nomuntu wami laphaya. Yiphi lento yakho nonsense? Ubonile ukuthi unjani? Cabanga mina ngizohamba nama-aphola nje alayitawo zonke le tradi. Hayi angiphambani mina. Yo, hawu. Herre. So Zinhle, ubiza i-boyfriend yami nge-Apollo. Uthi i-boyfriend yami yinde, i-street light, ilayita zonke le trackers. It's fine, at least uyangithanda. What about yours? Le boyfriend yakho le eza seasonal njengemvula kuwe. Uza nini kumuntu wakho? Hey! Uza nini kumuntu wakho? Yabo manje. Ngoba uthandana naye seasonal. Yabo manje. Hawu uyangidelela shem. Ene ngizokusaphaza phansi. Ngizokwenza busy, ngizakumanareyitha la sisi. Ngakujwayeli kabi mina. Ngizakwenza busy. Ngizakukhipha umoya uphila. Hey, mama. Hey, hey. Ngahlanyisi. Ngaphakanisi. Hey ngizokwenza yo. Ngenza busy. Yo. Nasi isikhova somntwana singijwayela kabi. Nasi isikhova somntwana singijwayela kabi. Awuyangijwayela wena. Yasidala ngikuthulele. Ngiyabuya nasi ngiyakutshela ngikutholele ngiyabuya. Ngila. Yes. Ngizobe ngila. Uyangijwayela wena sikhova somdlwane. Hayi. Kude lesilanga ungijwayela kabi wena. Uyangijwayela wena. Inkinga yakho Ujwayele, ujwayele ukujwayela amadoda wabantu usile wena. Usile wena. Fake real housewife. Uyofela emarumini. Fake Uyofela emarumini. Uyofela emarumini wena. Lento embi le. Moyifandi fair. Moyifandi fair. Usala nalo uhlala la ema. Uyimoyifandi fair wena. Em. Jwayela kabi. Leses. Yo, ngihlanyela la. So, hawu. Ngiphaphela la ubhizi ye ngijwayela nokuthi ama fan pop. Hayi yo, hayi. Jesus. Yo. Airtime. Hello? Yes. Hello. Yes. Nginenkinga yazi futhi. Hawu ngame nge-5,000. Ah, please ngiyacela. Nansi, I promise definitely ngiyayibuyisa. Ngiyayibuyisa. 50%. Hayi mara nani shemi 50%. Mara mina mos I'm a usual customer so ngijwayele. At least ngiyenzele boma 30%, 20%, 50%. Yo. Okay, fine. Yeah, ngizoyibuyisa. Ah, next month then. Next month then. Yes. Yo, ngiyabonga yazi shem. Yo, ngiyabonga. Alright. Uyifake e-accountini. I'm sure you still have my account number. Faka lapho. Ngiyifuna manje. Ngiyacela, like, as in now. Emergency. Ngiyacela tu, like, yazi bayagula, u-anti uyagula ekhaya, so like ngiyayidinga emergency. Okay. Ngiyabonga. Ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga. Okay, all right. Yo, at least yazi mara naye lo mashonisa ungijwayele mos. So kumele angi-understand. Yo. Yo, kumele manje ngifonele umngani wami yazibalisa. Naye ngimbonise ukuthi I can do this. Yo. Singifonele uBalisa. Uchomi yami ngimbonise ukuthi phela nami nginemali. I can do these things. Futhi ngize ngahamba ngiyothenga le Brazilian weave e second hand. Ah, kumbhilivisa naye abone ukuthi phela nami I've got this. Tommy. Hey mzala. Yebo Balisa. Balisa hayiwani. Chomi yaka. Chomi, mamela. Ngithi mina ne, I was thinking, how about siphume? No, hayi nemali yakho da. I've got money, babes. So mina ngicabanga ukuthi ngikukhiphe, Chomi, as my friend. Yabo. You know I don't have friends, you're the only one I have. So ngicabanga ukuthi siphume, just me and you sit down, chill. No. Yeah, umuntu wami sekathola i-promotion. Eh, emsebenzini. Bampromotile, so I asked him for money and he gave me. So I'm like, why not? Exactly, Chomi. Okay, Mge. Okay, Chomi. So, singayenza nini? Saturday. I think Saturday is fine. Yeah, nge-weekend. Okay. Okay, Chomi. Sharp, my friend. Balisa! Chomyaka! Sharp, Chomi. Yeah. Nami kumele ngifithe in. I need to fit in. Ah, I will fit in. Nami ngifuna ukuba umadam. Yeah, njengaye. Ngihambe ngayithenga nale second hand wig ye-Brazilian. Because ngifuna ukuthi naye nje mangifika mangivela mangithi. Yeah, bese I think ngizoya eJoburg, eJozi. La kule mpahla lezi abazithengisayo ama second hand, ngithole outfit. Ngithi sorted. Bangihlole. Angeke shem. Yo, ngizobuye. Yeah. Yesu wakhulula umoya wa Yey, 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 yey. Ubani manje? Ha ha. Unoma ufunani la? Hayibo. Hawu, unoma musilona. Unoma wazibani la? No. This stupid girl is going to mess up my things. Hi, Chomi. Hayi bo, Chomi. Ufunani wena la? Hi, Chomi. Ngizodrop i-helper yami. Awu Chomi, ngafunani mara mina emarumini mara? Ngizodrop i-helper yami, angishiyazi ukuthi ngine-helper. Ah. Ngizodrop i-helper yami. Uhlala la emarumini. Vele I'm on. Wena ufunani la, Chomi? Ngizobona usisi wami, anti wami uZinhle. Uzinhle u-anti wakho? Yes. He banna. Oh, okay, Chomi, yes, ngiyakhumbula yazi ukhuluma kanjalo ukuthi une-helper yakho ehlala somewhere la elokishini. Okay, kusho ukuthi uyamazi ke u-anti wami uZinhle. Zinhle, kuzobona umngani wami. Kusho ukuthi uyamazi. Ubani loyo? Umngani wami uPalisa. Lo ohlala e-estate. Ngasho. Ngasho, ngasho. Unamanga lo. Uhlala nathi la kho maid what le azodropa off la. I-helper yakuphi? Hayi bo. I-helper yakuphi? Uyifake usikamana nabantu musilo. Ha. Tshela wonke umhlaba ukuthi hayi yena hey uyiloya. Iloya yakuphi? Uhlala la? Oh wena. Wena Zinhle vele uyathanda ukusifaka ey'ndabeni zakho. Ungenaphi wena lapho? Wena futhi. Ungenaphi wena lapho? Wena futhi osikamana namadoda. Uyazini shem? Ah, Uyazi shem. uNkulunkulu shem. Azokutshela ngalokho. uNkulunkulu waze wahlambalaza yazi. Hawu, ubhizi la ubhongorela wena, sazi kahle nje. Ngezinye iy'nkathi akwazi ukubhadala ne-rent. Ubhizi ucelana nathi ngama-10 rand. Ucela Oh, ama-10 Zinhle rand. umngani kanje awusa umngani wanje kanje. Wena wawutshela mina indaba zami not Awusekho so long ago. ama-secret. Wena wawutshela mina indaba zami not so long ago. Uyaphapha lo, uyaspita. Chomi, Mara I can angikutshela explain. Lo real housewife lo. Chomi, I can explain. Explain what, Chomi? Chomi. Hey. Oh, Jesus. I and it's no man. Chomi, I can Oh, explain. yo. What's I can explain, Chomi. So engagement ring yona. I can explain, Chomi. Imoto. Ah, Ifethi, bathi iboti. angazi. Ebuthe. So Ayi ubuthe ngokwakhe lo. Uthenga impahla laphayana ze-10 rand ezemolo umsolo onipekisela. Cheap line. Thanda kabi. Chomi. Thanda kabi. Akubhongorela lo ukubekisela. yenza kanjena. Fake, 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 fake. Fake. Kanti ula usifaka ne-pressure silelokishini. Nali iroom lakhe lapha yalibani nale ngana le ngana khethini. Chomi ngihambile ngayoboleka imali kamashonisa ukuthi ngithenge iBrazilian. Nqa yakhe lo. Ayi mara nawe. Nqa yakhe. Oh, Chomi. Chomi, I can explain. Hey! I can explain. You're my only best friend. Chomi, ungibambise lo ishi. Ngithengisana ngamakhekhe mina nje like awuhambi kahle. Ngithi umngani wami kulungile ngaye njalo uma ngithandaza God ngifuna ukuba njengomngani wami kanti ula emarumini ngithandazela ukuthi ngifuna ukuba la emarumini. Ayi niyazibona yazi. Ayi nazenza shem. Ayi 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 shem. Mngani wami, nangumuntu uyakhala. Okay, explain ke king. Ngathi nasesijwayele. Chaza sisi, chaza explain ukuthi kwenzakalani la. Explaina. Chomi. Ngimamele Chomi, ngimamele. Yekela ama crocodile tears. Okay, it's not crocodile tears, Chomi. So why lie? Chomi. Yazi kwenzakalani ne? Yakhumbula le mfana lo ngahamba naye Chomi. The guy bengithandana naye, you remember that cute guy? Oh, loya. Ahamba. Chomi explain. Okay, Chomi. Sahamba nalo guy ne. Masifike down, Chomi. Ngathola ukuthi uguy he's not what he said he was. Woo. Agcwele abantu abafikayo la emhlabeni. Angisazi ukuthi ngithembe bani. Chomi lo mfana lo yakhumbula bekahamba nge-Land Rover. Yeah. Kade bekasebenza khona Chomi. So now baqambela amanga. Chomi Yo. bekayigay boy lapho. Oh. Yes, le moto le bekahamba ngayo, angishele ngayo. Imoto yenkosi yakhe Chomi. Yo. Makefika wathi ngihlale naye. Sihlale erumini ngaphandle Chomi. Ngathi mina ngeke ngize ngikhone Chomi. Wathi kimi uzongimaintaina Chomi, angithengele yonke into impahla. Hayi hayi Chomi, lo mfana lona bekafuna ukumthengela. Ukuthengela ini Chomi? Chomi angazi le. Ufuna ukungithengela iwigi yeplastic le ye-109 rand ye-full crack. Ungcono wami usebenza emafamini. Angisho bohleke ukuthi mina wami usebenza emafamini nenkukhu ayitshontshayo ungcono. Chomi, I had ukuthi ngiqhubeke nale story azange akekho umuntu ongi-engagile Chomi. Ngitshelile. I'm not Ngakutshela. Chomi. Le ringi le yamanga ngizithengele yona. Ngakutshela. Ngizithengele yona le ringi ngazifaka. Akekho umuntu ongi-engagile Chomi. Naba laba bahamba bayolobola la. Banika umfana imali. Yibo. Angijaji mngani wami yabona that's why bengingafuni ukutshela abantu Chomi. Bengisaba ukuthi ngibuyele elokishini bese niyangihleka ukuthi I failed. Bengisaba ukubuyela elokishini, ngiyasaba ukuthi bazongihleka bangijaje ukuthi I failed Chomi. Sikhona thina So I had ukuthi ngiscam abantu Chomi. Bengiphila ngokuscam abantu, ngithatha imali yabogogo. Uzoboshwa wena. Uzoboshwa yazi. Yela sijele. Chomi kuyimanje bayagijibheka Chomi, bheka siyakhuluma manje, bheka kuze igroup engakanani. Mara yathini? Hayi. Nangu. Nangu. Bambeni nangu. Ke mara sikhululeke. Yilo. Yilo. No. Ha. Mara imali. My man, yes. Sorry, ma. I can explain. I can explain. Ma, I'm sorry. I'm not a lawyer. Chomi, I'm not. I'm still lawyer. I'm still Njengoba bahlala la emarumini. I'm sorry. Ngikhulumele nawe. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, Winter. Ngiyaxolisa. Hey. Explainele. Can I explain to you? Into eyenzayo. Imali zabo Ba-explainela. Lento Mama Mahlangu, eyenzayo. ngiyaxolisa. Mama Mahlangu, ngibuyisela yonke imali yakho. Ngiyaxolisa. Uboleka imali. Hey, bazokuloya wena. Ngiyaxolisa. Uma nginomamdudu. Ah, yes. Nomamdudu. Ngiyaxolisa Mama Mahlangu. I'm so sorry Mama Mahlangu. Bengazi ukuthi ngenzani. Ngicela yabo ngiyacela ngicela Siyacela, imali siyimele, siyacela. Please, ngizoyibhadala yonke imali yenu. Nangu scam artist. Mana, Dala sinike inkinga nomntana lo. Akwazi ukuthi kwakhona abantu kanjena. Dala sidelela. Yes, sis. Ha. Ungabhadali. Abashishwe. Yenzani siyacela bo on behalf On wena behalf, scam artist siyacela. dala uba-scam abantwana babantu ubavuruvaya. Hey, mina ngifuna ukuzalisa, ngifuna imali yami. Uhambela phezulu. Imali yabelanga wavothon luyi. Ngicela Ngicela impahla ezi-fake. No. Njengoba nawe uphila impilo e-fake. Ngicela nipheni i-chance. Abantu bayenza amaphutha Nkosi yami, siyacela. Siyacela imali yakho. Imali Real Housewives. Real Housewives of Unika 20 Joburg. Real Housewives. Shayeni. Chomi bathi uyaphuma, manje Uyaphuma la kwami. Siyacela mama. Ngicela umuphe just one extra month. Uzobhadala. Ngizobhadala imali yakho. Ngizobhadala imali yakho. Ngizobhadala. Ngizobhadala. Ngoba nawe Wesicela kuphi? Ngathi uzoya kini. Ngathi uzoya kini ngizokuhambisa ngizokushisa uye kini. Ufuna imali yakho. Ngiyafuna family pressure. Sisi, ngiyavuma. Ngibona wiki. Yes. Yile laphayana ye-10 rand. Ngifuna imali yami. Yes. Okay. Uthi uzombhadalela ngani wena? Ngoba ngathi uyakhohlwa nawe ukuthi ngi-maintaina uwe wena. Ngi-maintaina wena kahle mina. Eh? Angitshele ukuthi kuphi kwawo le ntombazane. Or ngiyathatha ngikuyisele kiphi? Ngiyaxolisa Mamdudu. Uthi Ngiyacela naye baze abantu bami bazothini nginjena Mamdudu. Ngiyaxolisa ke Mina abantu bakho wena bakhona. Mina bakhona uyi-natural. Ain't seen you at the top, it's been a while for you. Big you up and they look down on you. Take one loss, no one's around for you. I won't stop, no. I won't stop, I won't stop. I won't stop, no. I won't stop, I won't stop. Yeah. I'm so handsome. All in Carmine's with my Vans, ooh, I'm so fancy. No romancing. Got my baby and she right, she make you vanish. No time to play, got book dates. Had a plan, only had to wait. Always knew I'd make a way. Send a bill, they send a pay. Keep it real, keep the record straight. Keep it real, no time to fake. All authentic in my own lane. I am me till I'm in the grave. Trendsetter, I got style for you. Ain't seen you at the top, it's been a while for you. Big you up and they look down on you. Take one loss, no one's around for you. I won't stop, no. I won't stop, I won't stop. I won't stop, no. I won't stop, I won't stop. Ooh, never panic. Get a worry, Just ended up in an advantage. Yeah, I can't stand it. At all the way you move and see you scrambling. On offense, no defense. Stood strong, no weakness. Used to say I wouldn't beat this. Now they wish they could beat this.